ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo edweleni isibili nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo soKhoziFM sisibhalelwe isidadada sothu uKhoziFM luhamba phambili. Makubekeni umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba nasenkosini yethu uJesu uKristu amen. Mangikhulume nani bantu abasha balaleli boKhoziFM ebusuku balaleli bakaNkulunkulu nomuntu omusha egameni kaYise nelendodana nelikaMoya ongcwele amen. Masikhuleke uNkulunkulu ezulwini ngoba lapho ohlala khona ngokusho kwezwi lakho uNkulunkulu emhlabeni ngoba lapho inyawo zakho zenabela khona uNkulunkulu obusa ezulwini uNkulunkulu obusa emhlabeni uwena ekuqaleni uwena ekugcineni uNkulunkulu wethu ongcwele unguwe izolo unguwe namuhla unguwe kuze kube phakade kodlula izulu nomhlaba kuncibile intaba nezwi lakho limile njengawe uNkulunkulu omile njalo siyabonga ebusuku sipha ithuba lokuhlangana nokudla emqulwini oyizwi lakho uNkulunkulu sibusise uNkulunkulu sesadla izwi lakhe ebusuku ngoKristu Jesu inkosi yethu amen. Ngiyafunda izwi likaNkulunkulu ebusuku ngiyabingelela kubadidiyeli bohlelo ngiyabingelela kumqhubi nomshayeli ohlelo udadewethu uBoniswa ngiyabingelela nje abalaleli bonke besikhondla khondla somsakazo woKhoziFM kakhulukazi abantu abasha abalaleli bakaNkulunkulu nomuntu omusha egameni lika Jesu Kristu ovukileyo amen. Ngiyafunda izwi likaNkulunkulu ngokuloba kaJakobe isahluko sesihlanu ivesi eleshumi nesikhombisa kuze kube yivesi leshumi nesishiyagalombili. Ngiyafunda ekaJakobe isahluko sesihlanu ivesi eleshumi nesikhombisa kuze kube yivesi leshumi nesishiyagalombili. Ngiphinde ngifunde encwadini yamakhosi okuqala isahluko seshumi nesishiyagalombili ivesi elamashumi amane nambili isigaba sesibili kuze kube yivesi lamashumi amane nanhlanu isigaba sokuqala. Amakhosi isahluko seshumi nesishiyagalombili ivesi lamashumi amane nambili isigaba sesibili bese kuba sifunde siyogcina evesini lamashumi amane nanhlanu isigaba sokuqala. Izwi likaNkulunkulu silotshelwe sonke inkosi ngokuthi u-Eliya wayengumuntu efana nathi wakhuleka nokukhuleka ukuba lingane alinanga emhlabeni iminyaka emithathu nezinyanga eziyisithupha wabuye wakhuleka izulu lana imvula nomhlaba wathela izithelo zawo amen. Siyafunda futhi emakhosini u-Eliya wakhuphukela esiqongweni saseKhameli wakhothamela phansi wabeka ubuso bakhe phakathi kwamadolo akhe wathi encekwini yakhe khuphuka ubheke ngasolwandle yakhuphuka yabheka yathi akukho lutho wayesethi phinda kasikhombisa kwathi ngokwesikhombisa yathi bheka kukhuphuka ifu elwandle lingangesandla somuntu wayesethi khuphuka umtshelo u-Ahabi ukuthi bophela wehle funa uvinjelwe imvula kwathi ngesikhashana nje izulu laguqubala ngamafu nangomoya lana imvula enkulu amen. Izwi lakho liyiqiniso lingokuphila lingokudla siphilise isiqiniso sifundise uNkulunkulu ngalo manje ebusuku amen. Bantu abasha ebusuku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nabo bonke abalaleli ngifisa nje ukuqala ngaleli phuzu lokuthi lelizwi esilifunda namuhla lika Jakobe kanye kanye namakhosi likhuluma ngomprofeti uEliya mhlambe okukhulu okugqamayo ngomprofeti uEliya noma umongo walelizwi esilifundayo ngomprofeti uEliya kugqama kakhulu indaba yokukholwa amen. Ngamanye amazwi lelizwi
awukwazi ukuqonda futhi ulikholwe kahle uma ngabe ungalemukeli ngokukholwa. In fact, kwasona isimangaliso lesi esivezwa ilelizwi noma lezi imangaliso ezimbili eqhakambiswa ilelizwi ngoEliya, awukwazi ukuzemukela kahle ngaphandle kokukholwa. Futhi kwayena uEliya cishe wayengekakwazi ukukwenza lezi imangaliso ngamandla akhe ngoba izwi likubeka ngokusobala ukuthi uEliya wayengumuntu efana nathi. Amen. Kusho ukuthi uEliya wayehamba edla ephuza ekwenza konke sonke esikwenzayo njengabantu abaphila kulelizwe, kodwa kwase kuba khona umehluko ukuthi noma umuntu efana nathi kodwa uma iseqondana noNkulunkulu uya kuye ngokukholwa. Amen. Ngifuna ukuthi ngithi bantu abasha ebusuku, ukukholwa ilento eyenza isandla sikaNkulunkulu sinyakaza. Ngaphandle kokukholwa asikwazi ukwenza isandla sikaNkulunkulu sinyakaza. Kuyiqiniso ulobile uJesu wathi ngqongqozani novulelwa, funani niyofumana. Amen. Celani niyophiwa. Kodwa manje lento noma usungqongqozile kodwa uma ungangqongqozi ngokukholwa kuthi noma izwi selethembisile bese kushoda ukukholwa. Amen. Ngakho into yokukholwa iqinisekisa izwi. Into yokukholwa yenza izwi nesethembiso sezwi siphumelele. Into yokungakholwa bantu abasha iphunzisa izwi likaNkulunkulu. Ngakho ke ngifuna ukuqala ngalokho nje ukuthi lelizwi ukuze sisongena kulo bantu abasha ngiyazi sidlule ezintweni eziningi kulesi sikhathi, kuningi nje okusijabulisayo, kuyagredwa, kumnandi, kuyabuswa emakhaya, yonke into nje ihamba kahle, kodwa ngifisa lelizwi silimukele ngokukholwa ukuthi ngaphandle kokukholwa isandla sikaNkulunkulu noma sikwenza konke esithembisa ukuthi siyakwenza asikwenza uma ngabe abaya kuye bengayi ngokukholwa. Ngifuna ke ukusho lamazwi bantu abasha ebusuku kumbe lamaphuzu nje ambalwa ngalelizwi likaEliya noma ngalelizwi sifunda namhlanje. Owokuqala ngifuna ukuthi ngithi kukhona into eyenza uEliya ahluke nomuntu. Njengoba nje lithi izwi wayengumuntu efana nathi, kodwa izenzo zakhe kwakungazathi akusizona ezomuntu ozelwe wesifazane njengathi sonke. Nanti into yokuqala uEliya yayimsiza uma yeNkulunkulu. uEliya uma yeNkulunkulu wayengafishanisa amandla kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane abantu abasha. uEliya uma ngabe eya kuNkulunkulu noma ezocela kuNkulunkulu wayengabeki imingcele emandleni kaNkulunkulu. Amen. Uma ngabe ungangikholwa uEliya uke wakhuleka into eyisimanga, wakhulela ukuthi kube nesomiso. Ubanje ungakhulela ukuthi kube nesomiso. Amen bazalwane. Wakhulekela ukuthi kube nani? Kube nosomiso. Ngenxa yokuthi akwafishanisa amandla kaNkulunkulu wavela uEliya wakhuleka, qeda uNkulunkulu isomiso wenze njani? Wasenza. Amen bazalwane. Ngoba uEliya wayengawafishanisi amandla kaNkulunkulu. Okwesibili uEliya wakwenza isimanga. Kugula ingane inkosikazi umfelokazi yagula yaze yashona. Uma ngabe fika uEliya wayithatha wayina ekamereni elingenhla, wamemeza kwakanye uNkulunkulu, uNkulunkulu wehla wayenza lento wayisho. Uyamcabanga umuntu kufiwe kunenkinga yokufa kodwa uzokhulekela ukuphila ekufeni. Mhlawumbe kube kuthiwa kwakuyimi ngangizofika sengiphethe amanzi okududuza. Amen bazalwane. Mhlawumbe kuthiwa kwakuyimi ngangizolungisa amazwi oqinisa lwesifazane, kodwa ngoba uEliya wayengawanciphisa amandla kaNkulunkulu, wayengabeki imingcele emandleni kaNkulunkulu, wakhuluma ukuphila phezu kwento efile qede kwakhandeka ukuphila. Mhlawumbe futhi okunye kwesithathu yikho lokho esifunda ngakho, kuthe kunesomiso wonke umuntu ethwele kanzima. uEliya wabona ukuthi lento yesomiso idinga ukuthi kuyiwe emthandazweni. Amen. Ngoba uEliya wayengawanciphisi,
wayengawafishanisi amandla kaNkulunkulu. Ngifuna ukuthi ngithi bantu abasha angazi ukuthi yini obhekene nayo, angazi ukuthi siphi isimo obhekene naso, mhlawumbe esinye uyasibona nje ukuthi hawu sesehluleke lesi. Uyabona ke lesi ayisekho into engasilungisa, lesi ke ayisekho into esazolunga. Ngifuna ukukutshela ukuthi leyo nto leyo ekutshela ukuthi ngeke kusalunga yiyo le ezokwenza ukuthi noma uNkulunkulu esekuprofethile ukuthi kuzolunga akuzi ukulunga ngoba vele emqondweni amandla kaNkulunkulu usunjani usuwafishanisile. Mhlawumbe yikho lokho okubamba izinto zethu bantu abasha. Amandla kaNkulunkulu mhlawumbe yikho lokho okubamba izinto zethu, mhlawumbe yikho lokho okubamba namandla kaNkulunkulu kubantu abasha, mhlawumbe yikho lokho okubamba amandla kaNkulunkulu nasebandleni. Kungazathi ayisekho izibonakaliso, kungazathi uNkulunkulu sowayeka ukusebenza ingenxa ukuthi abaya kuye bayasebenza kodwa lokho mhlawumbe ngeke kusalunga. Amen bazalwane, abaya kuye sebevele amandla kaNkulunkulu emqondweni sebewafishanisile. Umuntu omusha, haleluya. Mina ngiyazi ukuthi imisebenzi ayikho, mina ngiyazi ukuthi imisebenzi ayitholakali, kodwa uma uzwe ngaleyo ngqondo uNkulunkulu usuwafishanisile ungakakhuleki. Mina ngiyazi ukuthi nalo hulumeni osiphethe kwesinye isikhathi noma ungaqualifya kuzwe ngokuthi ubani omaziyo ngaphakathi. Amen bazalwane, mina ngiyazi ukuthi noma ungaba nazi iziqu kwesinye isikhathi kufanele ukuthi uyibeke iziqu phezu kwetafula kube kuhamba imvilophu phansi kwetafula. Amen bazalwane, manje ke mhlawumbe uzokhuleka ngaleyo ngqondo uthi noma ngawufuna umsebenzi kwa-education kodwa ubani engimaziyo, mhlawumbe noma ngawufuna umsebenzi wa-social worker kodwa ubani engimaziyo. Amen bazalwane, mhlawumbe ngabe ngathanda ukungena kwa-Transnet kodwa ubani engimaziyo. Haleluya, singalokothi sifishanise amandla kaNkulunkulu. Ake ngimemezele lokhu, ake ngimemezele lokhu bantu abasha, ake ngimemezele lokhu kubantu abasha kulelizwe lo connection, kulelizwe labantu bangaphakathi. Hayi bantu abasha ebusuku ake ngimemezele ukuthi ezulwini sinoJesu connection. Phakathi ezulwini sinoJesu connection. Haleluya, phakathi ezulwini noma emhlabeni bengangababikho abantu abasaziyo, ezulwini khona umuntu wangaphakathi osaziyo elithi izwi usibiza ngamagama, ezakho uyazazi nazo ziyamazi, usibiza ngamagama ziyamlandela. Ngaloko uthi ufishanisa amandla kaNkulunkulu. Wayengumuntu efana nathi, uma yokhuleka kuNkulunkulu waqonda ukuthi angikhuleki kumuntu ongangazi, ngikhuleka kumuntu ongaziyo nami engimaziyo. Ngakho mina naye sino connection. Bantu abasha ngimemezele ebusuku sino connection ezulwini, sino connection ezulwini, sino connection. uJesu athi umhlabeleli ngegama likaJesu guqa phansi konke kuthi usubukhosi nobungqongqoshe bakhe. Ukhona umuntu wangaphakathi, ukhona umuntu wangaphakathi, ukhona umuntu wangaphakathi. Bantu abasha ebusuku ukhona umuntu wangaphakathi, khona umuntu wangaphakathi, no connection nje. Ngakho masenkulunkulu asile nje ungazathi asazi siyothini, siyakuye ngoba ukhona sinomuntu thina okwazi ukuphendula izinto ohlala ngaphakathi. Amen. Okunye ngoEliya engifuna sikubambe bantu abasha ebusuku, uEliya kuthiwa engifuna sikufunde ngaleli izwi lakhe, wakhuleka ngesineke kwaze kwaqala kwabakhona okwenzakalayo. Wakhuleka ngesineke waze waqala ukubona umehluko. Now nansi into eyisimanga ebamba abantu abasha, cishe nebamba ibandla likaNkulunkulu liphelelwe isineke emthandazweni. Cishe ngabe izinto ziyenzeka, cishe ngabe imanga siyayibona, sishawa into eyodwa kuNkulunkulu siyakhuleka kodwa sikhuleke ngani? Ngesineke. uEliya bazalwane wakhuleka kuNkulunkulu, wakhuleka ngani? Ngesineke. Ngifuna ukuthi lamaphuzu ambalwa, uEliya uyazi ukuthi kwesinye isikhathi uma ngabe ukhuleka akwenze ngaleso sikhathi, kodwa into esimise emthandazweni noma yamise emthandazweni ukuthi ukholekile othembisayo. Lithi izwi kaNkulunkulu isandla sakhe asifinyeziwe ukuba singesindisa,
kanti futhi idlebe lakhe alikude ukuthi lingezwe imkhuleko yethu. Ngakho Eliya lithi izwi kaNkulunkulu wakhuleka usuku lokuqala, wathi uma ithuma inceke ukuthi ayocinga athi inceke ngiboni lutho. Amen. Kodwa waqonda into yokuthi uNkulunkulu engimkhonza kasisona isithulu, uyezwa futhi uyaphila. Emva kalokho waphinde wayithuma inceke, yathi inceke ngiboni lutho, wayithuma kwaze kwasikhombisa. Inceke lokho ibuya neanswer ukuthi angiboni. Ake ngikhulume nani abantu abasha, kuyenzeka lo uNkulunkulu esimkhonza asikhuleke kube ngathi akezwa kanti uyezwa. Kuyenzeka lo uNkulunkulu esimkhonzayo sikhuleke singawuboni umnyakazo. Manje into embi ukuthi kukhona uSathane ohlala enyenyeza ukuthi iyeke lento ayisizi. Mhlawumbe ikhona enye indlela ongayizama, mhlawumbe kukhona omunye umama ongayogeza kuye, mhlawumbe kunesinyama, mhlawumbe kukhona ibhodlela odingayo ukuze lento izolunga, mhlawumbe nabanye abathola imisebenzi baye besondeza uqobo lwabo ukuze bezoqasheka, mhlawumbe nawe kukhona iminyakazo kufanele wenze njani uyenze ukuze lento yakho izolunga. Lithi izwi kaNkulunkulu uElijah wakhuleka insuku eziyisikhombisa kunganyakasi lutho. Ekugcineni kuthiwa laqala ife lingangesandla lakhona. Amen. Ake ngimemezele ebusuku bantu abasha, asikhonze uNkulunkulu odlayo imkhuleko yethu. Hayi bantu abasha, asikhonze uNkulunkulu odla imkhuleko, asikhonze uNkulunkulu ongezwa, asikhonze uNkulunkulu ongaboni. Sikhonza uNkulunkulu ngelinye ilanga owahlangana noHagara endleleni wamtshela indaba zakhe wathi hawu kanti wena uNkulunkulu obonayo. Sikhonza uNkulunkulu othezwa kodwa bebona. 7 days kwaqala kwenzeka umnyakazo. Ngifuna ukuthi abantu abasha hayi ekugcineni uyenzeka umnyakazo. Sikhonza uNkulunkulu ekugcineni owenza kuyenzeka uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwenza. Ngifuna ukuthi iphuzu lesithathu, umkhuleko wenza uNkulunkulu areport on truth. Noma bakhona nabantu abasha abangilaleli namhlanje ebusuku, ngifuna ukumemezela ukuthi umkhuleko wenza uNkulunkulu aclock in. Haleluya ebusuku. Umkhuleko wenza uNkulunkulu, angazi igama lesizulu. Amen. Umkhuleko wenza uNkulunkulu afike angene emsebenzini. Kusho ukuthi umkhuleko ilento eyenza uNkulunkulu aqala agqoke i-avaroni. Umkhuleko ilento eyenza uNkulunkulu aqala anyakaze. Umkhuleko ilento eyenza uNkulunkulu aqala asondele. Umkhuleko ilento eyenza uNkulunkulu aqala athinte ngesandla. Uyabona ke uma ngabe ungangikholwa, ngelinye ilanga uHana kuthiwa wakhuleka wazi wathi umpriest usudakiwe yini. Wathi wena cha ngidakiwe, ngithukulula umoya wami kuNkulunkulu. Wavela uNkulunkulu areporta on truth ngaleso sikhathi. Wakhanda umntwana esiswini. Ngoba umkhuleko uyamenza uNkulunkulu angene emsebenzini. Uma ngabe ungangikholwa kuthiwa ngelinye ilanga kwaba khona umSamaria owathi Jesu indodana kaDavid engihawukele. Bathi abafundi hayi Jesu umzibelo nowezizwe kakade thina sidlala asidlelani noJesu naye mase kumenyezwa wathi ngeke ngithathe isinkwa sabantwana ngisinike ini izinjana. Wathi umSamaria inkosikazi Nkosi ngiyazi kodwa nazi izinja zilinde imvuthuluka eqaqe. Amen bazalwane. Silindi imvuthuluka eqatha ke etafuleni labaniniyo. Ngaka ngihambi la unganginikanga. uJesu waqala wareporta on duty wangilungisa isimo sowesifazane. Khule kuyamenza uNkulunkulu angene emsebenzini. Angifuni ukukubala ke abantu abasha okaPaul noSila elithi izwi kaNkulunkulu bakhuleka besetilongweni. Wavela uNkulunkulu ngalelo langa waba ujele. Bakhona abantu abasha engikhuluma nayo usuku. Hayi bakhona inabantu abasha ebusuku. Bakhona ngalelo langa uNkulunkulu wethu wavele wawujele. Kanti lo uNkulunkulu esimkhonzayo uyazazi kanti nezikhiye ivula ingidi. Wavela uNkulunkulu wehla waqonda kuyilokha la kuhlala khona okhiye, waqonda eminyango wafika wavula ingidi ebopha uPaul noSila ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uma sesithandaze kahle uyareporta on duty. Amen. Uyehla ngene alungisa isimo. Elinye iphuzu abantu abasha ngaleli izwi kaEliya engifuna silinake ukuthi ekugcineni kuthiwa kwaqala kwaba khona ifu. Uma ngabe lichaza umbhali uthi kwakukhona ifu
elalingaba lingalingana nesandla. Uma ngabe selibona lelifu u-Eliya lilingana nesandla, uyalibona ukuthi alenele ukuthi lingaletha imvula. Futhi alithembisi, uyacabanga nje umuntu omusha, ngifuna nje ngesiphume nje kumoya nawe ukuyicabanga nje lento uma kuthiwa kwase kuqhamuka ifu elingangesandla. Noma nawe ungayivulela noma uEliya wayekholwa kakhulu kodwa ngicabanga ukuthi isandla sakhe sasihlukile kunesandla sethu. Noma naye wayeumuntu efana nathi kodwa isandla sakhe sasilingana nezandla zethu. Kuthiwa waqala ukubona ifu lilingana nesandla. Emva kwalokho waqale wakhuluma izwi, wathumela umyalezo ngefu elingangesandla. Bakhona yini abantu abasha ebusuku? Waqala uEliya wakhipha umlayezo, waqala uEliya wakholwa ukuthi lelifu elingangesandla yile elizoletha imvula. Lelifu akangalibuka ngeso lenyama, wavela walibuka ngeso lokukholwa. Waqala wakhipha umlayezo wathi akulungisweni kuzimvula enkulu. Ngifuna ukumemezela abantu abasha ukuthi lezi zinto ezincane sibone ngathi ziyanyakaza empilweni zethu singayeki, simukele ngokukholwa. Ifu elingangesandla. Haleluya. Uma uqala uthola umlayezo we-interview ungayithathi kancane, ifu elingangesandla. Uma uqala ubizwa emsebenzini uyenze interview ufeyile, ungaphoxeki, ifu lingangesandla. Kukhona okuzayo, khona okuzayo. Uma uqala uhambisa ama-CVs kungathi akuphendulwa lutho, akubuyi lutho, ungakhathazeki, ifu lingangesandla. Khuluma ukuphila phekwalo, khuluma isethembiso phekwalo, khuluma into kaNkulunkulu enamandla phekwalo, lizokhushulwa libe yifu lizokhipha imvula. Ekugcineni ngifuna ke ukusho lento encane ngalelizwi. Angazi ke noma uthisha wami owayengifundisa igeography ulalele yini, kodwa khona into encane engayifunda yokuthi ake ngisho leli phuzu nje encane lokuthi kahle kahle lemvula eyagcina ina imvula eyakhandwa uEliya. Ake ngisho njalo nje ebusuku, lemvula eyagcina ina imvula eyakhandwa, lemvula eyagcina ina ihlambi imvula ekhandwe ubani? Kusho ukuthi uEliya wafunda lento ethi kahle kahle imvula ayiqhamuki phezulu isuka phansi. Manje uthisha wami wangifundisa ukuthi kuthi uma ngabe kubalela ilanga kukhona into ekuthiwa ama-vapors ekibe khona, kuthiwa umsokama noma umhamuko obakhona. Manje lo mhamuko uma utholana nelanga kuthi uyakhondensa noma uyahlangana wenza into engathi amanzi. Lento engathi amanzi bese iyaqala iyakhuphuka iye esibhakabhakeni. Uma ifika esibhakabhakeni ifika ikhande ifu. Now ngesikhathi lokho ikhuphuka lento yaphezulu ikhanda ifu, the more ngesikhathi isuka lento isuka phansi iyaphezulu ikhanda ifu umsokama, ilikhanda ifu ligcina ifu selilikhulu. Okwehlisa imvula ke yilokhu, the more kungena okuthile phezulu efwini, the more ifu lihluleka ukubamba imvula. The more kwanda noma ngesikhathi kwanda kusuka phansi kuya phezulu, ingalesi sikhathi ifu lihluleka. Hayi bazalwane, angani noma bakhona inabantu abasha engishumayela kube ebusuku, ngesikhathi kwanda okusuka phansi kuya phezulu, ingalesi sikhathi ifu lihluleka ukugcina imvula. Amen. Ngifuna ukuthi ngithi abantu abasha sinamandla okuyikhanda imvula. Asiqaphele sikususa phansi sisikisa phezulu ukuthi sithumela izinto ezizokhanda ifu yini. Manje uEliya ke walikhanda kanje ifu lakhe. Ngosuku lokuqala wathandaza, ngosuku lwesibili wathandaza, ngosuku lwesithathu wathandaza, ngosuku lwesine wathandaza, laqala ifu lalikhulu. Ngosuku lwesihlanu wathandaza, laqala ifu lanyakaza. Ngosuku lwesithupha lathandaza, laqala ifu lalikhulu kakhulu. Ngosuku lwesikhombisa wathandaza, ifu lahluleka ukuyibamba imvula. Ngoba uma sithandaza kuNkulunkulu
ifu liyahluleka ukubamba imvula bese iyaqala imvula iyana. Amen bantu abasha ebusuku ake siqaphele imkhuleko esiyisa phezulu. Ake siqaphele amagama esiwaphimisela ngomlomo, ake siqaphele izinto esiyisa uNkulunkulu. Abanye ngiyazi abantu abasha banezimo eziphathekayo, abanye bashiywa abazali, abanye balahlwa obaba babo, abanye baqalekiswa, abanye kwathiwa bezukuba lutho. Kuningi izinto eziningi eziprofethwe phezulu abantu abasha ngempilo zabo. Ngifuna ukuthi ngithi umuntu omusha, ngiyazi ukuthi kuthiweni kuwe, kodwa ukuqaphela into eyisa uNkulunkulu yiyo ezokhanda ifu. Lento eyithumela phezulu yiyo ezokhanda ifu. Ekugcineni abantu abasha ngifuna ukuthi ngithi imvula ayikhandwa isibhakabhaka, kodwa imvula ikhandwa umhlaba. Imvula ayisuka esibhakabhakeni, kodwa imvula isuka phansi ephezulu. Ake sithandaze kuNkulunkulu, ake simnxuse uNkulunkulu, ake sifaste sizile ukudla sizihlanze, sibone ukuthi ifu lizohlulekana ukuyibamba imvula ebusuku. Ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke makulinde kulondoloza ukuphila kwenu bantu abasha enkosini uJesu Kristu, bese ukuthi sibusiso sikaNkulunkulu umthathu emunye uyise ndodana nomoya ongcwele sehlele phezulu kwenu, sigcine silondoloza ukuphila kwenu. Inkosi uJesu zibuye ekugcineni qaphela ukuyisa phezulu, yikho kuzokhanda ifu lethi imvula. Amen.